Ora bafethu kuhamba kanjani unjabulo uFokandlovu lo mfana sesikhothi semtsheze eqhomfaneni. Namhlanje ngihamba nobhuti wami bafethu uJombo. Khamba kahle bhuti. Angibingelele mfethu egameni likaJesu ngiyakubingelela. Sawubona mfethu. Ukreni bafo. Ngiyaphila futhi. Hayi no ngimnandi mfethu. Mfethu oqala nje ngicela nje mfethu uqala ngezisematheni. Ngibona ulive wakho kade ngibuka live wakho manje kade usho ukuthi ke ubuse police station ngenxa yokuthi khona usisi obekusola ngokuthumba ingane yakhe. Kuhambe kanjani? Mfethu kambe nje ngakulapha bengichaza nje lapha ku live. Oh hayi ngicina ukuthi uzobe neresponse azange. Ngichaze konke. Uchaze konke khona lapha. Okay mfethu khona izinto mhlambe singayilindela kuJumbo mhlambe unyaka usuyophela asebenzela kuzona. Yeah mfethu ngicela ukuthi abantu balindele iEP yami entsha enengoma ethi ngeke siyeke. Ngicabanga ukuthi ngizoyikhipha nje bokuphela unyaka nje. Oh okay inengoma engakuphathi. Zo 5 kodwa ngenzeka ngicina ngikhipha 3. Oh okay. So mfethu awungitshele ukusebenza kwakho kakhulukazi namabhinqa nabantu bamaskandi mfethu leyo relationship kubantu abacula igospel ayijwayelekile kuwena ifike kanjani leyo nto kuyiqala kwakho uyiqale kanjani futhi wangaba nalo inovalo lokuthi abantu bengahle bekujudge ukuthi wenza olunye uhlobo lomculo kodwa futhi ubonakala kakhulu kolunye uhlobo lomculo. Yeah mfethu lento ihambisana nobuciko bami nangesiphiwe uNkulunkulu ngicabanga ukuthi uma izwi lithi asenze umuntu ngomfanekiso wethu asifunza bese asikhonze ukudumisa kuyiphathi yethu thina abantu abakholwayo so noma kuthiwa udumisa kweyiphi angle as long as udumo kwelika Thixo cabanga ukuthi ikona kubaluleke kakhulu so mina uma ngiqala ukuya emabhinceni angiyanga emabhinceni kuphela ngihamba zonke indawo la khona umculo wegospel ungafiki khona ngizama ukufikisa wonke ebalekile imessage the gospel yona ebalekile mina abantu bangabe bayayazi ngiyacabanga ukuthi mase ngiphakathi kuhle kakhulu abantu bangiphethe kahle kakhulu ayikho audience uJumba kavela kuyona bangawucela uEnco noma bangajabule so kusasomusa kaNkulunkulu. No mfethu ngiyakubona futhi ama boundaries lawa anokubekwa kubantu abakholwayo wena ngathi unakho kwa break amanye awukukhombisa ukuthi ke nakula kuthiwa khona abazalwana bangeni kodwa uyangena ngoba manje ikubona ngathi usungena naseyikhothaneni manje ngikubona uphosa imali komunye omemula kade ukona lapha yana ngasitshela kabazi mhlambe ngalokho ukuthi bekuze kanjani. Yeah mfethu ngewumuntu nje okubalekile yonke nendlela okhuliswe ngayo ngikhuliswe ngayo nami ngazi noma mhlambe nolithanda yini ileli siko lenziwe lapha bekade silenze ngibona nama questions walo kodwa ke mhlambe bodila nawe ke abakhule nawe mina njengoJumbo mfethu angilibona icala ukuba khona ememulweni wengane. No mfethu hayi nama angiliboni iphutha lapho gazi lami sesivala mfethu bengicela nje ukubuza ukuthi inini la ubone khona ukuthi hayi yabona uJumbo i-calling yomusic ikhona umuntu okhulela esontweni noma nje ubone ukuhamba kwesikhathi mhlambe noma esikoleni noma ko. Okay ithalent lami ngiqala Sicathamiyeni ngo96 ngicula Sicathamiyeni ngisaseyingane I think I was mhlambe ngineminyaka emphansi kakhulu ngengikwazi ukuyibeka ngoba ke kuzasoke kuvela iminyaka yami so ngangicula Sicathamiyeni eke ngakuthiwa iPhinda Boys so ngacula ngawumfana nje ngenza konke mhlambe lokho kubonile nje nawo kudlula nje kuliyaphathi lokho kubonile ngisememulweni ngiwumfana nje ongahlukaniseke ebafaneni ingoba ngikhule ngakho so mangabe ngikhula ke ngicula Sicathamia ngikwenzile kwenziwa abafana ngizicuphile inyoni ngayicupha imbiba sithi imbiba ke thina namhlanje nejama angazi ngayibiza ngeke ngazi imbiba ngazingela ngabhukuda ngeshela intombi ngenza konke nje ngikwenzile ngelusa ngadlala ama induku ngakwenza konke nje isigaba somfana sonke ngisenzile so bese kuthi 2007 ilangiqale khona ngajoin igospel group yayibizwa ngeJames Messengers of God 26 years ngasuka ke lapho
ngacula ne James Messengers of God. Ukusindiswa kungifice ngo2010. 2010 ila sengiqala khona ukwazi ukuthi iyini insindiso nomuntu omusha. Ngayithola ke 2010 ngakhula ke ngayo. Kwazi ukafika la ngikhona manje. Okuningi ke mhlawumbe ngicabanga ukuthi kudida abantu yithalente nokungasabi nokuyiqhenya ngemvelaphi yami. Ngicabanga ukuthi kuyabadida lokwabantu. Kodwa ke mina okwamanje ngoba kangididi nabalandeli bami futhi bayakulandela bayakuthanda kakhulu. Ngicabanga ukuthi angi-owish umuntu explanation. Mfowethu ithalente lakho lihle kakhulu mfowethu futhi liyisimanga. Ezinye zezinto ke engikuvume kuzona mina performance. Performance yakho mfowethu ifana akusinto yanombani. Uyabona uma kukhona umuntu engakukhompera naye mhlambo eningacishe nilingane noma nilingana nawo Casper Vest because nayo Casper Vest even begcolisa ngisho even istadium eyedwa and iperformance yakho usukuma ne-stadium sonke cha ngalapho bhuti ayi ngeke kumele sikunike amaflower wakho ngala. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Kusho ukuthi liyansizwa ke insizwa engajwayele ukwakhipha njalo amakhono wayo ngoba khona inyoso kuyangena emva kwami. Ngizake ngilibone ikhono la ngayalanga kodwa ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga mhlambe liyovela manje khona ngazi kodwa ngayalanga wayalifihla emva kwami lacina lingaqhami ngalendlela. Bhuti sesemaphethelweni uMaskandi mfowethu naye wenza isimanga mfowethu wahlukanisa unyaka kuyizinto ezingajwayelekile. Uyakubona lokho ku-gospel anytime soon thothi unyaka usuhlukaniswa i-gospel? Mina ngingathi kwi-gospel yonke mina into engiyifisayo nefiswa abalandeli bami nefiswa i-industry nelingana nezinga lami iyokwenzeka. Ngicabanga ukuthi uma ngabe izinga lami ulibona ukuthi selifikelile ekuthinini ngenza into ezinhle kwalokho kubalayo ukubayela igospel kuyokwenzeka. Ngiyabathemba nabafowethu abaculayo into zegospel kezenzeka ngesikhathi. This is gospel. Igospel akuyona into eplanwa umuntu, umnikazi wayo uyayiplanela. So ngiyacabanga ukuthi nami ngujumbo okuKristu uma uKristu esedecide ukuthi kokwenzekani ngami. Cabanga ukuthi kwakuhlukana konyaka uma sekuyisikhathi sikaNkuluNkulu sokuthi akuqhame sona if lontshe phansi kuyoqhama ngeke qhame ngelami igama mhlawumbe ngeke qhame ngelikathina kuloqhama ngolo omunye umuntu kodwa kwenzeka uma kulontshiwe phansi kuzokwenzeka izwi lakhe alijike mfowethu. Bafu siyabonga kakhulu sikufisa idladla lasemsebenzini wakho omusha. Ngiyabonga mfowethu. Sure.